Makhulu, sanibonani ngani zethongo namukela kuMakhosonke TV. Siyacela ukuthi manje ufuna ukuthola ezinye iy'ngxoxo noma amavidiyo ngesikhathi siwaletha, usubscribe. Lokho kuyasiza ukuthi uwabone amavidiyo uphinde ulike, ukwazi ukubuyela kubona amavidiyo uwabheke, ukwazi nokushera nokukhomenta ngokunjalo. But uma uzokhomenta udelele ngizokubhlokha. Ngenza Amakhosi, i-channel akuyona eyami, i-channel yasekhaya, kodwa-ke angeke ngidlule lapho. Ngani zethongo, namhlanje ngizokhuluma ngokuthi indlela amaphupho abaluleke ngayo abalulekile. Uma ungawa-attend amaphupho akho, kuzokwenza ukuthi loko uhambe emhlabeni isikhathi singakafiki, kuzokwenza ukuthi la bakufunayo bakwazi ukuthi bakuthole bakubulale, and then sekuphelile kuzala omunye umuntu uqhube impilo. Ngeke kukhulunywe nangokukhulunywa ngawe, ngeke nje kuze kukhulunywe nanokuthi kukhulunywe ngawe. Ngithi angibe nje kanjalo suka ukuthi uma ngawa-attend amaphupho akho uzonqotshwa, futhi bazogcina bekufakile ethuneni. Akudlalwa la, amaphupho ayiwona abaluleke kakhulu. Ngani zethongo, angilungise lokhu-ke manje, thina siy'ngane zethongo, kodwa lokhu ngikhuluma naley'ngane zami elashwa mina. Nginabantu engibalaphayo mina la, engibathole kule channel, abanye ngibathole eNgileni, abazi ukuthi siyafundisa la. Ngikhuluma kakhulu nalabo-ke abanamafoni, but laba abay'ngane zami isikhathi esiningi, ngoba nginey'ngane ezintsha la ey'hlezi zingena. Iy'ngane zami ezintsha engingakakhulumi nazo ngizifonele, wonke umuntu olashwa yimina nosazolashwa yimina, ngoba kunabantu abaningi abala ku-channel uthi uyabuka kuphela ulinde isikhathi. Angisho ukuthi woza kumina, ngithi khona izinto iy'ngane ekubhalwe phansi kuzo ukuthi zofika emakhosini, but angisho ukuthi angi-encourage ukuthi uze kumina, ngisho njalo ngaqeda ngaleyo nto. But lezo ngane lezo zogcina efile kumina, ngizocela ukuthi iy'ngane ey'ningi lezi engizilaphayo nengisazozilapha, bese-ke uma ukuthi uyasubscribe ekhaya, uyawathola amavidiyo, nawe kungahamba uthole lolu lwazi engilushoyo. Kufuneka ngane zethongo ukuthi ukwazi ukuxhumana nabadala. Angikhulume nomuntu-ke manje lo ohlezi ethonga, uma ngithi uyathonga uyaphupha. Iningi lalabantu abalashwa la, u-60% wabo la engibalaphayo baphupha kakhulu, banamaphupho amaningi, okusho ukuthi isithunya sabo siyaphila, siyasebenza emfihlakalweni. Manje-ke njengoba isithunya sakhe lowo muntu noma isithunya sakho nobukele, uma wazi ukuthi uyaphupha usuku nosuku, noma mhlambe ka-5 evikini noma ka3, but uhlezi uphupha, kuyathuke-ke uma ungaphuphile. Ngikhuluma nawe namhlanje ukuthi amaphupho akho, thatha i-exercise, uhambe uyolithenga. Ngokuchaza kwami, hamba ulithenge esitolo, uthenge lapha u2 khwaya noma uthenge u3 khwaya. Mase ulithengile lelo exercise lelo, ulithathe ulikhave kahle libe lihle. Mase ulikhavile, ngoba vele wena uwumuntu wedlozi o-creative, u-talented, likhave kahle libe lihle, uze ulihlobise, ubhale noma yimiphi imibhalo ozoyithanda ngaphakathi enhlizweni yakho nesithunya sakho, ngoba isona esokutshela ubhale ukuthini. Lelo exercise lelo lizo-acta njengesikhwama sakini. Uma ngithi isikhwama sakini, ngikhuluma ngempilo yakho, ngoba isikhwama siyimpilo yakho. Ubambelela kusona ukuze uhambe ibanga elide la empilweni. Uma ngithi liyisikhwama sakho, awuhlukani nalo lo exercise. Lelo exercise lelo mase ulithengile, kunomcimbi owenzayo, wenze lelo exercise lelo. Wenza kanjani lo mcimbi? Ngaphambi lapho, abantu abadala bafika daily kuwena, bafike namhlanje ngamaphupho awu3, kusasa bafike ngamaphupho awu4, phambi kwakusasa bafike ngamaphupho awu6.
Umbuzo wami uthi mangakhi amaphupho usuwakhumbulile wonke lamaphupho? I-answer ithi cha wakhumbuli. Yebo wakhumbula amanye kodwa amanye awakhumbuli. The reason yenza ukuthi amaphupho ungakhumbuli kakhulu manje befika njalo. Hhayi ngoba wakhohlwa ngoba usuvukile. Ngikhuluma ngomuntu owaziyo ukuthi uphupheni. Kundlula isikhathi akhohlwe ukuthi bephupheni kodwa uphuphile bakhuluma naye. Ngikhuluma nalo muntu mina owazi ukuthi kuthiweni. Ukhohliswe ukuthi maningi amaphupho akasazi ukuthi liphi ebekuyiliphi liphi ebekuyiliphi angazi mina ngizwa yini. Lo muntu lo sekumele abhale amaphupho phansi uthatha lokho sesazilelo uzobhala kulona amaphupho la uzobe uwarekhoda. Lawo maphupho abalulekile ngoba azobe ekukhumbuza ukuthi abantu abadala bakhuluma bathini. Ngaphambi ukuthi wabhala amaphupho leli exercise uyalibika. Uthola impepha le yamawele namakhandlela athize. Mangithi amakhandlela athize, amakhandlela akini. Angisho akini endongeni, ngisho akini emzimbeni wakho ngoba phela uyikhala abantu abadala. Amakhandlela ozowakhanyisa ushise nempepha. Okambe ukhanyise amakhandlela kuphela. Mawukuthi ispace sakhe asikuvumeli. Ubike lo exercise. Uyakhuluma lapho. Uyakhuluma ukuthi abantu abadala nali ithuluzi la ekhaya elizosebenza ukuthi ngixhuma kahle nani ngizazi ukuthi ngimephi. Ulikhulumise lizokwazi ukusebenza. La ulimini kukhona amandla okuphilisa nokubulala. La ulimini la there's power of death and life la. So uyakwazi ukuphilisa lelo exercise ukuthi aliphile. Ulishunisela impepha uthi alibe isibani. Uyangizwa yini? Kujulile. And by the way mina indlozi ngikufundisa ngezinto ezisimple. Lezi zinto abantu abangazinaki la emhlabeni yizona abayisebenzisa abantu abadala kumina. Ingaka abantu abadala mina ngibavuna baphafule. Lento encane wena uyanti ufuna izinto ezinkulu, ufuna imithi wena eminingi enzima. Kanti abantu abadala basebenza kanjalo. Basenza ngezinto ezisimple. Imfihlakalo kanti yini? Into efihliwe. Incane kabi. Kodwa into ephambi kwakho zinkulu. Uyalibika lokho sesazilelo lizohlala ngaphansi komcamelo nepeni. Mawuvuka ebusuku uyavuka ubhala amaphupho before ukhulume. Before ukhulume nje uvuka uyabhala amaphupho akho. Ubhala kanjani mkhulu? Uyabhala phezulu i-date ukuthi nini lo date leyo. Ubhala isikhathi. Yangizwa. Mawukuthi uphuphe ngo2 intatha uzobhala ukuthi ngo2 02 noma bani 0200 ukuthi uphuphe nini. Niyangizwa. Maku past 2 ubhala ukuthi ube past 2. Niyayizwa nindaba. Mawuphuphe ngo11 ubhala ukuthi 23 11 nasebusuku. Niyangizwa. Ubhala exactly leso sikhathi leso. Ubhale phansi isikhathi ubhale ne-date bese ngenzansi ulayini wesithathu usubhala ke manje iparagraph ukuthi uphupheni. Then makuqhamukela iphupho elilandelayo on the same date mhlawumbe kodwa kuhlukene izikhathi you write another time ukuthi uphuphe nini. Lokho kuzokukhombisa ukuthi wena ithoko lakho likhuluma nini nawe. Ila uzobusufunda khona ngedlozi lakho. Ngitshela into ejulile isiminya. Into engakaze ngifundiswe yona. Kodwa ngithi ngiyibike namhlanje la. Ngenzela abantu abami, ngenzela laba sazoza emakhosini abahloniphekile. Ngenzela nalabo abathanda ulwazi abafuna ukufunda. Khona bezoqhubeka. Nalabo abasebenzisa information yasekhaya ukuthi baphile. Nabo bakwenze lokho especially izingane zami. Laba abami bayazazi banomaka ukuthi bangabami. Bazokufuneka baqale bonake. Lapho usuzokwazi ukuthi ubani ofika kuwena more often emaphushweni akho. Uyakwazi nokuhlukanisa ukuthi wena usho ukuthi uphethe ugogo noma umkhulu. Ubona ngani
Ukubona ngamaphupho bakho ukuthi ubani ofika more often emaphusheni akho. Ila usuqala khona ukubona noma usuphahla. Ila usuqala khona ukubona umkhulu aqala ngawo le ndima. Ngazibona ukuthi ngiphethe ubani. Uza kanje. Bangibona ukuthi ngiya-understand. There's yabo once you understand, ila uzokwazi ukubamba khona indaba. Niyangizwa. Kubalekile ngane zomsamo ukuthi uthempe lesizwe lakho lu-3 choir, ulibiye ngendlela umkhulu achaza ngayo. Mawudinga olunye ulwazi ungifonele noma ungi-WhatsApp. Uzokwazi ukuxhumana kahle nesithunywa sakho, usazi ukuthi sisebenza nini isithunywa sakho. Uzokwazi nokubona abaluzi ukuthi bona bakhuluma nini. Uzokwazi ukubona amandawe ukuthi wona akhuluma nini. Nethunya ngokunjalo uzokwazi ubahlukanisa. Hayi masinya ngemva kwesikhathi. Ungabona ama-exercise ami la ngathi ngingane yesikole. Inqumbi ama-exercise. Kwatakile la ahlala emsamo. Inqumbi ama-exercise. Aphenduka beyiBhayibheli noma exercise. La khona abantu abadala. Ngoba phela iBhayibheli leli yalibo leli. Nawe banelakhe iBhayibheli lamakhosi labantu abadala. Wazi ukuthi uyasebenza ngalo. Libe incwadi yakho kuphela. And lo exercise by the way awuvumelekile ukukhomisa uma wakho noma ubabakho noma usisi wakho ubhuti wakho kungelakho. Akuhlangani nomunye umuntu. Into zakho zedlu zigcine kuwena. Niyangizwa. Mungabe ungakholwa kulungile share amaphupho akho uzobona ukuthi ufana nobani. Angikhathali ukuthi uhlala noma wakho noma nobabakho. Sticker edlozini lakho ugcina amaphupho akho kuwena. Kwamaphupho ayidowe yokuhlala nabantu abadala ngokwamoya. Kubalekile ukuthi nikwenze leyo ngane zethongo. Umkhulu anishare lokho manje. Sengizonyamalala nami. Ngoba phela ngiyinsizwa yomkhuleko mina. Ngihamba nethunya. Ngithi angibongeke kunina ngane zomsamo. Ngiyacabanga ukuthi sisazoqhubeka sikhulume ngoba ngishiye nalo information okwamanje. Siyobonana ngelizayo. Thokozani.